Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSembiso ongakandlozi. Ngicela mawuqala ukuvakashela le channel yacofa subscribe, thokozele le video le. Kanti wembukeli, ushawa umphakathi waze washona wesilisa wasemhlasini eVerelem obesolwa ngokubamba inkunzi abantu ehlome ngesibhamu. Kulesi sigameko amalungu omphakathi abedine uganoni wabo abuye ayilimaza owesifazane abakade ethandana naye. Okhulumela inkampani yonogada Reaction Unit South Africa umnomzane Prem Balram uthe bathole ucingo esiteshini samaphoyisa saseVerelem becelele owesifazane usizo lwempilo ngezithuba zasekuseni. Uthe ngesikhathi befika endaweni yesigameko isidumbu sikamufu neminyaka elinganiselwe kuka-30 besithindilize endleleni yezinyawo emphakathini nemjondolo. Kuthiwa intombi yakhe neminyaka engu-27 ibiphuke ingalo futhi ilimele emzimbeni ivikelwe ngonogada bakwaRusa. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe likhona icala lokubulala nelokushaywa eliphenywa ngamaphoyisa aseVerelem. Mbuleki, cela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.